ngavele ngiclean la ngeka umntana ngithatha ubasket la ngiyangena ngiyabheka la mengibona okay nawo abantu abayakhona la esitolo mhlambe banginakile ngiyangena ngiyibuzisa into ethize usize wala ngawuthola cela ungicheckele ngale sikhathi elahle obheka mhlambe ngale ku store room ngemuva ngiyathola ithuba yabo noma mhlambe eflathele mina ngikwazi ungitshontsha bengikwazi ukungitshontsha ngihamba naye kanje umuntu mhlambe ngizolekha kancane ahambe phambili bese kasihamba phambili mina ngiyangitshontsha fast asephenduka yena sengiqede kudala like mawusuphuma eminyango nje azikho izinto zamakamera amasensa hayi ngoba phela izitolo bengitshontsha kuzona vele bengantshontsha kulezi eyinenkinga masuphuma lapha usibona ngale sinenkinga kwa lezi zinto lezi ezikhalaza sinamasensa mophuma nje kanje lento eshow lento ekhalayo yawa mengekho kuleso sitolo ngiyangena njengophepha kanye ophepha banazo lezo zinto amakamera futhi awekho amakamera abasemathilini awekho kwi-floor because ngeke ngasebenza kaphepha phepha ngiyawazi ngiyazi nje iskili zakaphepha yabo ngiyazi benze njani yabo koma security gada bona abantu abavela basebenza yiko ukuthi mawungena kube nomuntu okulandelayo yes ngoba banawo amakamera so wena kufanele ukuthiye lo muntu okulandelayo angakuboni yabo mhlawumbe ubhanqa izinto eziwu-2 mhlawumbe uthathe iy'kipha eziwu-2 uzobona ngathi uphethe sisodwa akaze ozwagaxela khona nje ukuthi yokwenza i-shoplifting hayi ngisiye ngaboshwa kanye ikubophaphi ingibopha Sprut bangena ngathi ngiyaphuma nje kanti basebengibonile mina ngimbona lo muntu oyehlele emastephisini phezulu wayebeke istepisi ehleli phezulu ngimbona mina ngigadela kwi-floor kanti kunomuntu ola phezulu mase ngiphuma futhi angimise ngime angichazele sonke isitori ukuthi ungibonile ngenza kanje hayi ngayikhiphela mina ngaxolisa yabo bathi wayi siyakubopha hayi bangaboshwa kanje kodwa ngakusasa ngaphuma ngoba ngiyazi shoplifting awuboshwa isikhathi eside uyaphuma ngakusasa but i-criminal record senginayo yabona ukuthi manje uzothi ufuna umsebenzi kunabantu abangeke besaqasha ngoba manje unesandla so at the end of the day noma ngabe uphume ngakusasa kodwa impilo yakhe imosheka yonke simoshekele so ndoda how I ended up in drugs le uhlelo olungaphansi kwe-Mp TV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngokuthi bona bakhule kanjani bakhulilephi bekhuliswa ubani bafunde pha amabanga aphansi kwenzeke kanjani ukuthi ibhunga elinjengawo lezi ligcina impela sekuthiwa liyabhema liphelele emgaqweni iziphi ingqinamba usubhekene nazo ngoba usubhema iziphi umzimo ubhekana nabo impilo nje yonke yasemgaqweni igama umfokabani olane ngokadidiya isibongo so mina ngikhulele mina emagabheni eSouth Coast magabheni kuliso bani ugogo uma wayekhona nomalume so washona ugogo ngasala nomalume noma kodwa nje umalume bedla irole yokuba ubaba because ubaba ngazi ngimazi yebo ngamazi ke sengikhulile futhi ngoba sengizomngcwaba ngale Eastern Cape wase Flagstaff ngamazi ngoba sengizomngcwaba bengakazi nje ngimazi yebo so ngakhula kanjalo ngikhule kahle nje futhi ekhaya kukhona amatekisi malume benamatekisi nje ngifunda futhi ezikoleni eziright ngami ngofunda e-boarding school sengifunda u6 ngayise boarding school kaNongoma kahleni bo eMlokotho ubuya ngapha phesha kothukela mfana impela ngafunda nje khona nje ngiright nentombi futhi ngithanda ngoba benginazo intombi ama ezinye nje manje ziwo TV zivela ku TV impela awumdonsa ngegama yabo khona kuthiwa khona umuntu angihlala naye edeskini kanje
uphindile gwala ukwimbewu manje. Hey, omncenza Uphindile kangihlala naye kanje edeskini. Ayikho into esingayenzi naye. Usasidlala yonke imidlalo. Kodwa ukuthi asasingathandani. Oh. Mina ngangifuna bani? Ngangifuna umngani wakhe. Umngani wakhe ngeke kuthiwe imodli manje uhamba lamazwi angaphandle. Hey. Yabo naye futhi uvela ku TV. Hey. Yeah. Umngani wakhe ngimfuna ukumanje nginaso isithombe sakhe ekhaya lo mngani wakhe. Ukhaya ukhanyisile langa. Ukhaya yabo nje ungabheka amafonini ngambona kanje la archive ngayo manje. Hey. Abanye bashadile bahlala ko Glenwood banamabhizinisi abantu engangijola ukuthi abathatha ngehlahla zakho kodwa labathe uyangizulisa. Hayi ungasho ukuthi amantombazana abhedelwa izinto labaphandle. I think mhlawumbe ababukeli be-Mp TV1 ababhedelwa izinto kumele bethu ukudlula kuwena. Sho kanje ngiyakutshela ukuthi mhlawumbe hayi uphofyaze. Hayi ngwase ngamfonela futhi uphindile gwala. Kade nje uphindile gwala lona ezithe inkulu na. Lo mpofu. Uyangazi nje ungazi kahle. Lo mphakathi kophindile gwala ngokuma kwakhe. Yebo. Awufisi. Ukhona. Bafu. So nje esikoleni nje beku right nje. So ngelinye ilanga esikoleni ngifike nengidi. Ingidi lebhenywa. Iphilisi. Abantu phela bazocabanga ingidi ukhe. Wena umncane usuyithatha phi ingidi? Because sifuna ukunderstanda izinto eziningi lapho ukuthi uba exposed kanjani ezintweni ezinjengalezo ukuze kuzokwazi kuvikeleke nezingane zethu. Yes. Hayi elokishini khona abangani bami ababeyibhema nje. Yabo nawo ababefunda kule izikole ngala koThekwini. Yabo ko Rinyani ko Ganges. So futhi lento babeyibona khona bafike naye elokishini ke bayibhemeke ngidi. Nami ngisuka le emakhaya kaNongoma ngiyazi lento. Yabo ngibafike ngibabukeke bayibheme lokho bekuthi ngitest. Ngitest hayi ngizwe imnandi lento le ngaphezulu kwensango. Awusubhema insango. Ungena kanjani ensangweni? Umalume ade ibhema insango strong. Bengihlezi ngibuka yena mpangi bengibuwela kumalume. Njengomuntu obaba wami kwi-guidance yami. So mina bengibuka yena ke ngibona ukuthi imnandi lento le. Wena nginomalume eyibhema. And futhi uRice usebenza kahle uRice. Umalume ke le nto behlakaniphile because nje kwi-maths nje umuntu ovunyiwe nje ngisho ey'koleni baziyo. So ngabona ukuthi right nami insango ngayibhema. Ngayibhema. Kodwa ngayibhema kancane ngoba ngase ngingene engidini. Ngangena engidini ngabhema engidi. Hayi ngase ukuthi ngifike nayo lento esikoleni kaNongoma. Shoot lento mengifika nayo kaNongoma awanikhona nabafisa abanye bayaziyo lento. Yabo ayisibheme yabo. Ngibe high because manje amathekela amthanda umfana umuntu high yabo. Obhema insango obhemayo yabo. Hayi agcwale amathekeni ke ngoba nginalento ekuthiwa indondo entertainment mekwami kwama weekend. So nasibhema ukuthi sihambe siya khona sikwazi ukudansa sibe ne-energy yabo lo. So ngangena kanjalo ke ngidini futhi nakhona ngayibhema ngase ngiyayidayisa. Yabo ngoba esikoleni angiqedanga kaNongoma. Yini ke? Angiqedanga ngashaya ngo-no-return. Waxoshwa? Kahle akubhalanga kwi-report ukuthi ngixoshiwe. Ngatshela ngomlomo sisho omkhulu ucela ungabuyi ngonyaka ozayo. Yabo wena ngathi uletha ama-drugs la esikoleni suka lo mqondo waseThekwini ulethe ukhotheni baseThekwini. Yena kwawasemlazi yena sisho omkhulu wethu. Yabo ngathi mina hayi kulungile sisho omkhulu. Kanti vele ekhaya kwasekhona nebhizinisi lalikhona le ne-book store. So basibeyeka indawo yase-book store kwafocuswa indabeni yamatekisi nokukhanda imoto. Wasithi hayi angibuyele ngala kule izikole ngala ngasekhaya ke manje yabo ngoba kude vele futhi kaNongoma and sekuthanda ukuxega ku-financial yabo.
hayi ngase ngiyabuyela ngofunda kule ikole zangasekhaya yabo. So uma ngifika kule ikole zangasekhaya ngibele ngifike ngidayise. Hey, ngoba ngibona imali ngendlela ekhona ngayo kulento le. Yeah. Hayi ngidayisa esikoleni angaziyo. Kodwa ngiclean, ngiright yonke. Kodwa manje ngixakeke ukuthi sho ukuthi why kufika esikhosini masuka ngaphandle. Hey, beze ngifuna esikoleni. Yabo lo. Ngiqamba manje mina abasebenzi basekhaya abakhanda imoto bebezofuna ukukhiya wenye imoto kanje lapha egcekeni. Yabo. Bagoqe kanjalo nje. Ngoba futhi ingidi ngangibhema nothisha ngangifunda wayengifundisa. Hey. Emlazi la sengifunda ngasekhaya emagabheni ngala eSouth Coast ngomasi. Ngangibhema no class teacher wami. Waku. Manje ungathi into enjani leyo? Yabo. Ingakho ngangibhema ngibona ukuthi into right. Ngoba manje no class teacher wayibhema lento. Akana nkingi uyafundisa mengayibhemile futhi akubi khona nkingi. Ayikho pressure bakhona ukuthi akayibhemile. Yeah. Yebo. Hayi ngagcine ngiyeka uhamba isikhathi ngayiyeka kwafika lento ekuthiwa ihunga. Yeah. Hayi ngifika lento ekuthiwa ihunga le. Ngithi ke ngiyitest ngoba kuthiwa ingcono kunale ngide ngibhema iphilisi le. Hayi uthi ngiyitest lento le. Hayi ngiyitest. Hayi mengithi ngiyayitest hayi ngizwa ayibona into emnandi. Mnandi ngaphezulu kwalento. Hayi ngiyiyeke indaba yengidi. Bemi ungake manje. Awukhuphuliswa. So mase kuyaqala ke kube khona umfeso oyidayisayo lokushini. Yeah. Mina akekho lokushini wakwadayisa i-drug engakazi ngimdayisele. Because ngabe ngi-honest umuntu mina nje ngi-honest vele. Ngiyazazi myself. Angiyela umuntu okontshotshayo usanda ukuganga. Ngiyayithatha into mengabe ilahlile yabo ngaleso sikhathi. Ayekho umuntu ongalingeki into milahlile. Yeah. Kodwa futhi mungibona ngiyakubuyisela ngixolisa. Yabo. So manje abantu bebengithemba kakhulu. Yabo. Yeah. Phasi imali zabo yonke into yabo. Badayisele omunye kuvuka omunye eceleni ngicela ngimdayisela. Nami ngimdayisele naye futhi kamnandi yabo. Agcine bonke labantu engibadayiselayo bawa abanye ngase ngicela umunye umngane wami lesasikhula naye edayisa ukuthi ngimdayisele. Yeah. Hayi sidayisa kuyimina ophatha imali zakhe ngimgigayela yonke into ngimbophela amakhesi kwawukuthi ugcina wenze njani gcina uyayeka ukudayisa. Yeah. Yabo meyeka uyekisa umphakathi la kuthiwa manje kwenzisa abafethi bantshontshe lokushini kube khona i-corruption ebakhona lokushini. Lo mphakathi uyaphila lo mphakathi. Imuphi lo mphakathi? Umphakathi nje wasemagabheni forum. Hey. Lo mphakathi uyaphila lo mphakathi lo. Hayi umyekise kushiswa imizi yalabantu laba abadayisayo lapho. Yeah. Shode kube khona ixakaxaka ezikhona kuyekwe ukudayiswe lokushini ukuthi kumiwa kancane yabo. Aphinda aqhubeke futhi avuke lo mfethu ade ngimdayisela. Uvuka khona lokushini? Khona futhi lokushini. Hey. Aqhubeka adayisa angibize futhi cela ngimdayisela. Hayi ngimdayisela kuye ngibona hayi ngeke bese ukudayisela umuntu kanje ngibe nami ngikwazi ukuyidayisela nami ngayenza lento. Ngoze ngiyimiyeke ngizenzele mina lento. Yeah. Yabo. Ngisuke elokushini ngimiyeke ngize la eThekwini. Ngiyohlala la eThekwini. Hlala eThekwini ngagayida imoto la ngikwazi ukuthola ukubhema yabo. Bese lokho ethumela ukuthi hayi baba mfethu mina ngibona uxolana nimcela ukuthi ngiyamdinga la lokushini kanje. Yabo. Mefike ngala eThekwini yabo. Hayi bangifuna abafesi baze bangithola. Yabo. Mema ngithola bamangitshela ukuthi mfethu uyakufuna mfethu kanje ukuthi uphindele lokushini. Hayi la ngempela ngiphinde lokushini. Yabo. Ngiphinde lokushini hayi mfethu kade ngikufuna kanje ngifuna ukuqhubeka mfethu kade ungiphathela kahle izinto zami kanje. Mina ayikho inkinga singaphinda mfethu yabo. Hayi phinde ngiqhubeke futhi ngimdayisele. Ngimdayisele. Thile na mfethu bese ngathi ngiqhubeka ngathi ngimdayisela ngiyabeka la imali angiholela yona. Yeah. Ngiyayibeka.
ngathi ngisuka lapho ngabe ngimshiya phansi ngangamtshela ngavele ngangavuka ngakusasa ngami ngoyihlalele ekhaya sengifuna ukuyeka ukubhema-ke lapho ya sengifuna ukuyeka sengibona imiphumela yalento ukuthi hayi ngoba umuntu okade emgigayela okade embophela lezo zinto washona yabo ebulawe wona futhi ama-drugs ngoba ngiyasisusa enye into ngoba phela wayengenze into ehleli egigaye ebophe enzayo yonke leyo nto futhi wayengamandi amantombazaneni ngeke ukuthi wabulawa ukugula kwana wabulawa yiyona inkungu amkhuluphalisa nje wavele wakhuluphala ongathi unamanzi emzimbeni yabo mayiswa sibhedlela hayibo sibhedlela bathi u-overdosile ubheme kakhulu yabo leyo meyibuya ntambama athi udischargiwe grand yabo hayi mina ngiyagigala isibona ngomuntu siyahlithisa kanje embhedeni yabo mengithi ngiyambamba ngiphumula ijacket hayibo ngiyamemeza siphelele vele ashona umuntu yabo ayingibona hayi ngeke ayilungile lento othi ngiyishiye ngathi ngimshiya ngihamba ngibuyela la eThekwini futhi yabo ngivele nginemali la ngade ngiyibeka yebo hayi ngiqhubeke ngibheme leyo ngidle nale mali ngivele ngiboshwe ngibanjwe nje la la eSan George sibhema ngiboshwe mengiboshwa ngiyatshela hayi ngicabanga lento ejele siyazi ayikho right mengiphuma kufanele ngiphume ngiyeke nje ukubhema ngihambe ngiyele ekaba ekhaya ababowami e-Eastern Cape ngiyoyihlalela khona yabo ngampela ngithi ngiphuma ngidedele ejele ngiphume ngihambe straight nge-Eastern Cape fike ngihlalele e-Eastern Cape ngibe right ngikhohlwe nendaba yokubhema ama-drugs amawunga nani yonke leyo nto ngikhohlwe nendaba hayi bese ekhaya hayi simasiwu-right usu-right nasengqondweni usucabangeli ukuthi ufunani empilweni usungabuya ngithi hayi ngiyabuya nangampela hayi ngibuya mengibuya ngithi ngiyabuya elokishini hayi lo mfezulu usadayisa iwunga kanje bese kuthiwa kunento ekuthiwa ithikhi efikile elinye idrug elisha ekuthiwa ithikhi kanje elikwenza ube high cishe lifane no-rock kanje kodwa lihlukile kune-rock nangendlela ekubhenywa ngayo hayi ngithi ukuthi ngilitheste nami le drug ngoba bathi hayi plus futhi abantu abalibhemayo la drug abantu abasebenzayo aba-right ababona esportsini ba-clean nje yabo ngoba kuthiwa le nto ukwenza ukuthi ungalali ube ne-energy plus futhi kuthiwa no-DJ isikhathi esiningi bayayithanda le nto ukuyibhema because manje baba ne-energy futhi abalali ebusuku ba-DJ ebusuku bonke kuthiwa unga-DJ-ya i-weekend yonke ungalali uma ubheme le nento le-energy ngayo hayi ngiyibheme nangampela hayi futhi nayo into ayina-roster le nto njengewunga yabo uyakwazi ukuhlala ungayibhemile kuphela iy'nsuku ungayibhemile yabo ngibele ngiyidayise yona le nto hayi ngiphatha imali ngiphatha amantombazane la ngikagwa amantombazane ngendlela imali yangiyiphasa mina yangiphasa imali ngiyibambe kanje umbundu ngiwubambe kanje kuyeyami ngedwa ngingasherishi namuntu yabo laba amantombazane namantombazane mhlawumbe u-6 kanje 6 wenza u-3 u-6 ulala nabo bonke bangangeli mina ngithole ukuthi ngiwakhona iforum angiwuqashile zasekhaya wahlala amarana ama engidayisela yabo lo forum loyo so lamarana lawo behlala lawo abantu abafikayo ababhemayo bafike bayohlala khona babheme benze yonke into lapha ekhaya khona intombi yami eqondile ngihlala nayo ekhaya yabo uqondile lapha ezansi ka-forum ilangenza khona imikhuba-ke mhlawumbe khona iy'ntombi eziwu-2 lapho ka-forum enye kwelinye ikamero enye kwenkamero ekhaya khona uqondile kodwa ngizokwazi ukubalelisa bonke labantu ngesikhathi esisodwa yini owenza ngani ucobelele ney'nsizwa lapha ey'bukelayo angithi nginemali mina yabo ngibhema le nto ene-energy yabo angikhathali nje le nto ikwenza ube ne-energy nje ube nomfuza ukhathala umshini nje iwuqandu yabo lona kanti amantombazane ayabona ngiphethe imali la ayikho into ayiswelayo yabo mefuna utshwala ngikhipha imali ngithenga utshwala mefuna ukudla ngikhipha imali ngithenga into ayifunayo
Hey. Ufuna ukuyothenga into yokugqoka ngikhipha imali uhambe uyothenga into yokugqoka yabo lonto angisabi into nemali yabo ngiyiphatha futhi imali thile kuze kufika abanye abafethu abadayisayo ngala ko-South Coast abathi ibona abamabhosa ngala e-South Coast yabo adayisa ihunga omunye umuntu akufanele adayise mina lapho ihunga ngidayisa ngidayisa ithiki kuphela kodwa azongivala sengiyeke ukudayisa yabo axawe ukuthi awukanjani kwaphela ngidayisa ihunga mina ngidayisela ithiki kwathiwa konke lokho sina sokudayisa wathi yamasimba leyo wathi washiya phansi leyo nto leyo uma ukuthi awufuni ukudayisela thina vele uyeke ukudayisa ayingabona ngizoshona la ngoba naku bafike bakaka umuzi lapha ekhaya yabo behamba ngemoto eziwu-2 sigcwele phakathi yabo kanti mina sengibabone kuqala ngangithi ngiyaphuma futhi ngaleso sikhathi ebusuku ngihamba nentombi yami bese intombi yami hayibo kunemoto ey'la ezansi emgwaqweni engayitholi kahle nami ngithi ngiyalunguza hayi ngampela kunemoto engayitholi kahle la zishone ezansi emgwaqweni ziphinde zijike zibuye zinyuke zithi lokho ey'galaza futhi la ngasekhaya ayingivele ngiphume ngishaya u-backdoor la ngoba ngase nginanesibhamu yabo ngase nginesibhamu ngaphuma ngashaya u-backdoor futhi lo muntu wayebatshelile wabatshela nami ngihlomile bangenzi ngefundululu lapha ekhaya yabo ngoba baqhamuka sebephethe ibhamu ngezandla kwawukuthi sengibabone kuqala sengiphume ngo-backdoor ngashaya umthangala ngahamba yabo bathi bayafika bangitholi baphathisa abashiya umyalezo kumamncane bengihlala naye lapha ukuthi ayeke lo kudayisa mekuthi kanjani akadayisele thina kasho umthetho uma ngeke ngisakwazi ukudayisela omunye umuntu imali sengiyazi ngcono ngivele ngiyeke yabo vele ngayeka ngami ngohlala ey'hlobeni zasekhaya emahlongo mengifika khona ey'hlobeni zasemakhaya emahlongo le nto ekuthiwa isikha bayazi bayizwa ngendaba ngifike ngiyidayise nakhona ngibe ukuqala futhi nakhona ukuyidayisa le nto gcwale futhi sitshili futhi ngibe ney'ntombi nqwaba khona kule ndawo ngiyafika la kodwa manje ngendlela esenginabangani bayo ney'ntombi senginazo ngayo indlela engangiphatha ngayo imali gqoka kahle upoteni-ke nje mcele ngakhula ngikwazi yabo ayi ngikagwe ngapha nangapha kutheni nakhona baze babe nomona lapho ihunga ngiyibhemi kanti vele lapha ekhaya njengoba ngiyemahlongo kunomfowethu wasekhaya obhemi ihunga yabo hayi zala ushayela kancane ngoba mfethu uke wayibhema yabo ngeke mfethu ube nankinga ushayela kancane ukuthi nami ngishaya ngiqeda ngivalele stress salabantu abangivalile lokushini yabo leyo ngishaya kithi ngiqeda stress ngagcina sengihooked up kungasaphumeki futhi ehungeni yabo ngaqala-ke ngasilekho ekudayiseni ithiki ngaqala nemali ngangabisayiphatha ngale ndlela ade ngiyiphatha ngayo yabo lehla nje izinga manje yabo hawu nga-hooked up kwihunga ngagxile ungeni-ke manje ngashiya phansi kwakudayisa ngadayisela omunye umfowethu kade edayisa khona lapha emahlongo nawo owaziyo ngami ukuthi hayi mina ngiyakwazi ukudayisa kanjani uyayiphatha iy'tolo ngamphathela engimuphathela iy'tolo ngimphathele nje futhi kanti bamdubule bamdubule emahlongwa asazi ukuthi wawudutshuluka bamdubula sawa kanjalo-ke yabo wawa nami ngayeka ukudayisa yabo kaze ngabuya ngavele ngabuya ngabona ukuthi ayikho into esengiyihlalele engaleni angisakwazi ukuphanda mina angisakwazi ukuphanda ngenye indlela bese ngikwazi ukudayisa nje yabo ngale kwalokho ngize ngigcine sengenza izinto ey'rongo emphakathini mhlawumbe ngitshoshe noma isekhaya for ukuthi ngikwazi ukubhema ihunga ngcono ngivele ngiyeke nje ngisuke ngizele ngala eThekwini ngoba mina ngizwani vele nento ey'kubheka eceleni ey'hlanganise nokutshontsha emphakathini iy'nkunzi hayi ngcono ngizoyibuya la eThekwini ngiqhubeke ngiyigadele iy'moto ngendlela ade ngigada ngayo iy'moto yabo phela ngiyazi khona umuntu ozofika umsamari olungileyo ozofika afuna ukungisiza ngoba mina ngalahla ithawula empilweni ngisafuna ukushintsha mina empilweni angafuni ukuba ile nto bafu akekho umuntu ongaziyo nginje mina noma futhi angeke kujabulela umbona nginje yabo ngoba akangazi nginje
Hey. Yabo abantu abaningi bathuka ngibona mina ngikanje. Yini bayitshela ukuthi mina ngikwelinye izinga. Hey, bayitshela uhamba ngama BM la khona. Bangitshela ngikwelinye izinga because indlela bengiphila ngayo nasesikoleni. Yabo indlela bengibright ngayo esikoleni nabantu intombi zami yabo bengabambi intombi inoma yini mina yabo so nje bayathuka nje yabo so manje nje hey ngiyadinga nje ngempela ukushintsha empilweni hey ngwele kule impilo yami le kade ngiyona right. So mfethu uma kwenzeka esikoleni kufika umfundi onjengawe obedayo odayisela izingane izidakamizwa la esikoleni ewumfundi naye yini isiphi isinyathelo kumele sithathwe othisha or nabazali behlangene ukulekelela izingane noma wona bengakususa kodwa umonakalo usukusushile yiziphi inyathelo kumele ithathwe abazali nothisha mhlawumbe namaphoyisa ukulekelela ukuthi izingane ayisele ayisali nokhuvethe hayi mina into engayisho ukuthi inkinga ibasemuva ekhaya inkinga isekhaya emuva yabo mebekwazi ukugwema ekhaya emuva showcase nasesikoleni kuzoba lula ukuthi umsebenzi wothisha uzoba lula uzoba kahle abazali ekhaya abenza ukuthi umsebenzi wothisha ube lula esikoleni yebo muwazi nje bebegayideke kahle bebe esikoleni nje mfethu mengabe ingane ifika esikoleni othisha bayakwazi uyibona ingane isuke ekhaya kanjani yabo imfundiso kanjani ekhaya ubonwa nje lapho nje so bese beqhubeka lapho othisha kulezi kuleyo mthetho lo owabekwa abazali ekhaya kuleyo ngane leyo yabo baqhubeka kuyona lapho. Omunye uthi ke ingane yami ngizofika ngine kumthetho wala ekhaya bese kihlangana nawe oyingane enganikwa enika umthetho engenamthetho lapho ephuma khona sikwazi kanjani ukulwa naleyo mpileyo singabazali? Hayi mfethu angifuni ukuqamba amanga yabo kulezo izinto ezikanjalo abazali nje mfethu mawukuthi mfethu lo munye umuntu uhlangane nomuntu wrong zama phela nawe mfethu ngoba phela indlela usuyibonile kwabapha indlela ngisibuza kwaphambili usubonile izinto ezikanje zi-wrong mfethu i-wrong into ukwenza kanje wena zama ukuyishintsha wena self lapha khumbula ukuthi sikhuluma ngengane encane umfana wesikole umzali uba nesikhathi esiningi emsebenzini ingane iba nesikhathi esiningi nabangani sincane isikhathi umzali aba naso nezingane kodwa njengamanje since wena uke waba ingane futhi ukuwaphatha izidakamizwa esikoleni sifuna ube umuntu ongaba isifundo sifuna ikhambi kuwena ukuthi ingagwenywa kanjani ukuthi lokhu iqhubeka yenzeka ukuze sivale imbombo ukuthi izingane ezihlakaniphe njengawe ziphinde ziphelele emgaqweni. Cha nje mfethu into engayisho ukuthi abazali ekhaya baqinisa isandla ezinganeni zabo abaqinise nje isandla mfethu ezinganeni zabo mfethu bayiyale bayitshele nje mfethu ukuthi ayi-drug li-wrong gcina uphelele emgwaqweni ayibuyiseli ngaluzo nje isidakamizwa asibuyiseli ngaluzo futhi into i-crime eningi manje ikhandwa yikona ukuthi umuntu i-drug elenza i-crime ibe ngako yabo lama drugs adliwa ahlukahlukene-ke ngesibaliwe ungakuphela namanye yabo uqala phela leqala le nsangweni kogwaya abancane qala le nsangweni lento le yabo nje umzali zama ukugwema ingane yakho ingakafiki nje ngontsangweni undi into eyi-drug nje ayilungile ayikho right. Okay, emphakathini ekuhlelwe kufika indoda exoshwe izinkinga la ibihlala khona ifuna ukubulawa abantu ngoba idayisa izidakamizwa uma ifika la izocasha mayifika la ifica ukuthi izidakamizwa idayisa iphinde iqale phansi idayisa njengoba wenza yiziphi inyathelo kumele sithathwe umphakathi ukuvikela izingane zabo ukugwema ubugebengu futhi okungahle benzeke khona? Lo muntu nje lo ofika naleyo nto lapho kudingiswa nje endaweni asuke endaweni futhi izambane elibolile elizowabolisa wonke amanye amazambane ukususa nje lowo muntu nje obhedayo emphakathini asuke nje emphakathini abone ukuthi uyaphi asuswe nje lapho ngoba manje uzobolisa amanye amazambane mfowethu ubuphila impilo yakho
kodwa manje uzithola usumuntu ophatha isibhamu ufika kanjani ekutheni manje ugcina usuphatha isibhamu manje? Ngangizama ukuyivikela kahle. Uzivikela kuphi manje uyivikela khona? Ngivikela kubantu phela njengoba uma uphatha i-drug baningi abantu abafuna ababa nomona abafuna nokuthi nabo babe nemali njengawo. So nawo umuntu afuna ucabanga ukuthi nawo ufuna ukudayisa. So njengoba ufuna ukudayisa kufanele ashaye wena ikhanda akudubule ukuze akwazi ukungena lapha ezicathulweni zakho nayadayisa. Yabo, so ngangivikele into nezikanjalo ukuthi nje noma kuthiwa umuntu bazongiphuca imali bazongibamba inkunzi ngikwazi ukuyivikela nami ngaleyo ndlela. Ngoba nami lesibhamu ngangisithole kuba fethu nje angazi ababesijontshephi nabo bafika bazongidayisela sona basithenga for ukuthi ngiyivikele ngoba mina nginabhoti anginasisi. Yabo, manje anginawo umuntu ongangilwela. Yabo lo malini obuyenza ngosuku? Hayi bani imali bengiyenza plus minus 3,000. Ngeke ngisho exactly ingakho ngisi-plus minus 3,000 ngosuku. Yabo, bekuphele inye mina ngangikwazi mina mfethu uphele mhlampe 3 days mhlampe nguwenzile mhlampe 8,000 9,000. Kufanele lento ibulalisa. Ingakho abantu benomona kangaka befuna ukuphatha imali. Befuna na ukudayisa amahunga bafuna ukudayisa ama-drugs ngoba anemali. Anemali. Thiwa ithiki iyahlanyisa khona nongasiphawulela khona ngakho lokho. And nginawo ama-video abantu ngibashutha ngibajuma bekhombisa ngathi bayahlanya. Mfethu ngathini mungabe uweak vele mfethu nomzimba wakho uweak ukwenza lento eyiyona vele mfethu ithiki ukwenza nje vele lento eyiyona uma uhlakaniphile uhlakanipha kakhulu. Ngoba kahle kahle ikunika umfutho kulokho oyikona vese. Yebo lo futhi usukuvela uyisanganela amahlanyisa. Vele usukuyisanganela kodwa manje kungagameli ukusangana kwakho abese ushaya lento ube high angezi kunike energy uvele uhlanye kakhulu. Yabo mfethu uthi kwashona umuntu phambi kwamehla akho ngenxa yezidakamizwa but wena still waqhubeka wabhema into enjengaleyo yenzeka kanjani? Mfethu iyona phela angithi ngaqhubeka ngabhema ngase ngiyabona ukuthi ku-wrong lokho. Ngoba akuphelanga isikhathi esiningi ngibhema sengibonile kushona umuntu phambi kwami. Ngayeka ila ngayeka khona-ke lapho ngasukuma kancane ekubhemeni. Yabo because yena sethukile. Ngoba ngangisathukile. Yabo ngibonisa enye into engingayazi umuntu ekhuluphala phambi kwami efutheka. Ufutheka umuntu sitshela ukuthi hayibo usunemali indoda usuyimpunyela usuyinkinsela zimgungundlovu usuyisidudlu ngako kanti umuntu uyagula ngaphakathi. Yabo uyagula iyona le unga le wayesegcwele amanzi esiswini emzimbeni. Akuphelanga isikhathi esiningi mina ngibhema uthe ukhulu ubukela kakhulu kumalume wakho ukhulu efana nobaba kuwe. And umalume wakho ukhulu umuntu ohlala ngokubhema. Ubumbuke bhema. So elakho ngathini umuntu omdala obhema phambi kwezingane njengamanje? Bese ngathini bese akukho right ukuthi ubheme phambi kwabantu isikhathi esiningi engathi ungabhema eceleni. Isikhathi esiningi kumndeni futhi kakhulu umndeni wakho akufanele ukubheme phambi komndeni kwezingane la khona izingane. Ubhemele eceleni noma uye-toilet noma uye ngaphandle. Yabo ngoba manje uma ingane ubona into yenziwe umuntu omdala leyo nto uyibona i-right. Bonza ayisho ukuthi ngoba nakenziwa usibani wani i-right nami ngingayenza kanti la usuyifaka khona engxavuleni-ke lapho. Engidi wayiqala ngabangani? Wahamba futhi wafuna ukuyinika abangani le kwaNongoma esikoleni. Ungathini ebantwini aba-influence abangani ababi? Mfethu ngifuna ukugama abangani bayalahlekisana bayafakana ehlathini mfethu abangani. Engathi nje bese ungayicabangela wena into yakho ungatshela umngani wakho ungezwe ngomngani wakho. Yabo licabangela into yakho wena ucabangele wena yourself ukuleyo nto izo-end up injani in future. Yabo ungacabangi into yamanje ewamanje.
cabangela nekusasa abangani futhi bayalahlekisana ngengamba bayalahlekisana nje abangani. Kunamthelela muni enganeni ukuhlala ngaphandle kwababa wayo njengendoda eshilo ukuthi ukhule ngaphandle kwababa wakho in as much as umalume wakhe bewuyona yonke into kwena? Hayi mfethu ukuhlala ngaphandle komzali kwababa nje mfethu akukho right. Akukho right mfethu ngoba manje guidance eningi awuyithole fanele ngabe uyithola kubaba wakho. Yabo khona ezinye izinto uma wakho ngekakutshela zona. Yabo angena ukutshela especially umfana nje. Yabo kubuye kube nzima kumuntu osifazane ukuba axoxele umfana umuntu omfana ukuthi into ukuthi ayenze ngcono uma kuzoba khona umuntu wesilisa eduze kwakho ozokugayida. Yabo omunye uthi wayekhona nje umalume for ukuba ubaba wakho? Yes, wayekhona impela konakala ngokumoshela ngokuthi asuke umalume eduze ayokwakha kwenye indawo ngabisahlala naye eduze. Yabo singasabonani naye njalo. Yabo ngoba bese ehlala wena umuzi wakhe kwenye indawo. Yabo mina bese ngihlala noma ekhaya bese ngahlali full time ngoba beyathola amatoho. Yabo ahamba wasebenza singisele ngedwa nje ekhaya akekho umuntu omzali ongigadile. Yabo so nje bengingakho nje bese bekulula ukuthi ngingene ezidakamizweni ngoba akekho umuntu obengitshela ukuthi ngenzeni. Yabo isikhathi esiningi ngoba bengasitholi isikhathi sokuhlala nabo. But ekugcineni uma ubesuka uyophandela wena inema isengamele yenziwa abazali ukugada ukuthi uma mina ngingekho ngisemsebenzini ingane isele kodwa idla umthetho lapha ekhona. Ukuthi nje bese ingane yakho ungayishiyo wedwa. Thola umuntu noma isihlobo noma umuntu onje osondelene naye ezohlala nabo ingabi yodwa. Ingabi nje yodwa endlini. Yabo isikhathi eside cha. Zama nje ukuthola noma umndeni noma umuntu oyisihlobo sakho ezoba khona ezohlala nabo nabanye abantu. Yabo ikwazi ukuthi ngathini ikwazi ugadeka mfethu ingafani ukuthi usuke ihleli yodwa. Uma ihleli yodwa akekho umuntu ozoyigada akekho umuntu ozomtshela izobe ngampunza edlemini. Yabo so ukuthola nini ukudibana nobaba wakho manje since ukhala uthi wadibana naye sekusondela ukuthi umncwabe? Angeke ngisithole isikhathi sokuhlala naye nobaba. Ngafika nje sengomncwabo ngo-2001. Unangaka kanti wakhomba kude kanje? Ngina-40 mina. Hawu hey uyintsema uyintsema bese nje angibonakala kayubona 40 years 1984 uyintsema March 26. Hey March? Yebo March 26 inyanga yakho nje lokuzalwa? Yebo. Hey abe kumele ukawote ngayo ndoda uzalwe kabusha ngayo? Yona impela nami ngifuna ukwenza ngayo. Ngifuna nje kufika umhla 26 ibirthday yami ngathabhemi. Hey futhi mekhona indlela nje mfethu ukuthi ngiphindele e-Eastern Cape kababa wami ngiyohlalela khona. Yona ndlela elula leyo engenza ukuthi ngisuke kulento. Yona nje indlela le option yona into engiyifunayo vele leyo. Mawuse Eastern Cape kuba ngcono? Hawo angiyitholi lento ngihlalele ezilalini ngilusela inkomo lapha ekhaya. Ngishayele lo gandaganda lapha ngihlalele no-aunti nobaba omncane wami. Mama omncane wami iphoyisa. Ngihlalele khona nje emakhaya ngayicabanga nje indaba yama-drugs nje vele awekho nangale. Yabo ezilalini. Ebafu ishintsha impilo. Ebafu awenabe kabanzi kunabafana labagcina sebedayisa ngomzimba. Belale nabanye abafana ukuze bekwazi ukuthi bebhembe. Isigaba sini leso kusuke sekwenze njani mase kufika kuleso sigaba? Ile nhlobo ehlule ukuphanda engawazi ukuphanda. Engawazi ukuzamela yona. Ngibona kuyindlela elula leyo ukuthi alale nomunye umfana sheshe athole imali fast. Suke ufuna imali fast angafuni ukusebenza. Khona kuyenzeka? Kuyenzeka ngipheki kuyenzeka. Usho ukuthi mfowethu uqalekela mfowethu iwunga kuyi level engangokuthi ungazi
wenza noma yini ungaletha ngisho isihlathi sakho kanje umuntu uzakushaya ngempama bese kuthengele ihongo bayakwenza futhi lokho bakhona abakwenzayo ngempela erank nje senziwa nje kuthiwa iringi sawu 25 rand kuthiwa nayi impama ufuna ikhethi la uzodayisa amakhethi ufuna ikhethi la elilodwa kuthiwa imali ubambelele izandla zibe semuva isho impama uthola 25 rand uhamba usengehongo ungenza noma yini ngiyoke ngikutshela ungenza noma yini awuchaze lo muntu ngo-arrest ayibubuhlungu u-arrest yini kusuke kwenzakalani isisu uphathwa isisu ukhathale shise kubande iqolo liyashisa into engabekezeleki into ebuhlungu kusuka lapho ukuthi shothi umuntu uma enomzimba obuhlungu kanjalo uvuma kanjani ukudayisa ngawo usuke ebuthaka mpese ebona ukuthi naye ayikho into engayenza ukuze ngikwazi ukuba right umzimba wami ubuyele esimeni angidedele lezi nqa lezi ngikwazi ukuthi ngithole le mali ukuthi ngibheke mina ngithusa yazi lento le hayi lento inamandla amabi ekwazi ukuthi yenze umuntu nje usathana omumbi usathana omumbi le nto le ufuna uqamba mama cha yena usathana futhi mawukwazi ukuthi futhi uyidele kanjalo indoda usathana omumbi bafu awusho kuba njani ukuhlangana nomuntu owayekwazi uright mfowethu usumuntu oseyidakamizweni mfowethu usukulempilo okuyona nje manje ayishungu bese ngifuna uqamba mama hayi kubuhlungu mina ngivele kufika inyembezi ngibona abantu kade ngifunda nabo ngihlala nabo emadeskini ngibright kunabo abanye bekopela kumina ngibakopelisa kodwa ngibabona sebele abanye ngibabona ku TV ngithi mengithi ngiyibuka mina ayibo kodwa hlezi ngisho empilweni ukuthi mina long ngisaphefumula nami ngizoba lapho phela nje kusele kumina kulele kumina ukuthi nje ngisuke eduze kwalo sathane wewunga kuphela phela yini enziwa abazali ukuvikela ingane zabo lo mbuzo ngiyawuthanda ngoba it's all about ingane manje lezi eziza ngemuva akusamele manje lokhu ukuthutheleka abantu bengene ezidakamizweni ngoba izona zima abagcina bebakuzona lezi zokudayisa ngemzimba yazi into engangilokhu ngiyayizwa manje yabona manje khona ke mase ngisho kunana abantu esengakhuluma nabo bakuvuma bathi bayakwenza kodwa manje ngeke beze ukuzokuvuma camera lento le so into mfethu kwazi ukuthi ikwenzisa into enjalo mfethu idinga ukugwenywa mfethu usathana njomba phela igwethu semanzi kufanele ugwemele emuva abazali nje abaqinise ingane yini kumele benze nje like yini awubeke nje igama ethi nansi into ngamele wena mangithiwa umza unayo ingane unayo yini ongayitshela ingane yakho ukuze ingagcineli la mntanami ukubhema ama-drugs akulungile ungalinge nje uzama ukuqala ukubhema ama-drugs yazi ngibona ngathi akuphelele mina lo ngoba waqala wabhema ama-drugs ngeke kusayekela isibhaxu nje mfethu no buka la angithi njengamanje usewungeni waqala ngeluzi waqala ngensango uma uzokhuluma nengane yakho izokuthiwa ubanjwe iwungu uhlele emgaqweni ingazi umsuku ukuthi yini umsuka kahle idinga ukubanjwe emumva laphana umsuka laphana indaba okulalela abangani aba-wrong indaba ungalaleli into esho abazali ungawalaleli nje bese abazali nokuthatha ama-advice from abangani ama-advice ukhohlwa ukuthi uzeleni esikoleni yebo into ekanjalo cause mfethu yonke into iqala khona isiteji sokugcina lesi sikuso lesi sikhuluma ngaso yinto engagcina lapha emuva esikoleni emuva ezansi yabo nje uma uqinise kakhulu othisha baqinise futhi nasesikoleni othisha baqinise ey'nganeni ubuye ne-corporal punishment-ke mfethu manje uhulumeni nje wayivala yabo iyona-ke enye into mfethu iy'ngane phela manje seziyazenzela ngoba ziyazi ngey'shawo ziyachanaza ziyayicanasela ngoba ziyazi ngekashawo ngekangenzela ukuthi ngizomboba ngikwenza ukuthi awukhulume nanangoprofessor ongangena ey'dakamizweni ungathini kuye hayi mbe singathi nje angalinga zaqala uright nje engayibhemi angalinga inemthelela emimbi idakamizwa kuthiwa lukhona olulodwa usuku olumnandi emgaqweni hayi alukho futhi uthola kanzima imali yokuthi ubheme lento mase uyibhemile futhi uyaphinda futhi uyayifuna futhi enye futhi it's some more yabo leyo nje wena uhlale nje ungabhemi nje i-hour likhulu ungabhemile mhlawumbe ugcina ubheme imali nje ngosuku
kuyenzeka bese ngibhema u500 hey mali engaka futhi iba nangaphezulu kwa500 yebo lo hey iba nangaphezulu kwa500 leyo nto leyo mali leyo ngabonza ezinye izinto ezisile hey ngosuku mfowethu ezisile ngosuku hey yabo ungathi asindawo futhi sime ndawonye senze chika la keep on doing the very same thing now and then akushintshi lutho nje mfethu akushintshi lutho nakusasa futhi ngiyobe ngenza into efanayo ngivuka ekuseni ngiyophanda ngabe ngiyothenga ihunga ngibuye ngihlale phansi ngibheme phinde futhi ngisukume ngiphande ngithola imali ngihambe ngiyobhema nakusasa futhi ngizobe ngenza kanje nangale kwakusasa futhi ngizobe kwenza kanjalo hey yabo into engayindawo nje leyo bese nje ukuthi nje ngisuke la umuntu ongangisiza ngigoduke ngilima ekhaya ngengifike ngiyithole khona yabo nakhona futhi lapho ngifike ngithola umsebenzi enye into-ke futhi beshawe nazinto zokushintsha-ke zokugqoka nayo yonke into leyo hayi mina bese angikwazi ukuhlala ngingcolile qala nje yabo yona into ebuye ngiyinyeze ngayo le hey yabo nje hey into yokugqoka nje futhi enye into uma ngithola into yokugqoka kodwa ngihlala le Eastern Cape ngibe right ngiyazi ngiyofike ngikuthole umsebenzi lapha ngisebenze khona egcekeni ekhaya mina mangihamba ngiyofaka itaxini e-Eastern Cape ungajokola hayi ngaye mase ngithole into zokugqoka zokushintsha no yazini mhla uready usufuna ukuhamba ngiready yebo kwamanje uready vele mina masuready ya masuready ufika la uzongithatha uready nje manje yebo siyobamba iUber la ngihambe yokugibeza kufaka itaxini e-Eastern Cape yebo ngikukhokhele khona yebo ekunike nehamba idlala yazi hamba idlala hayi ngiyazi so bafunga thini ngokufa kwabantu lokho kwenzakala la emgaqweni bebulawa izidakamizwa abanye ababulawa abantu thotha kenze lutho kodwa kufela amacala amanye amaphara ngathini ungaphawula uthini ngalokho hayi mpesi i-wrong leyo nto mpesi hlezi ngiyibuka mpesi abantu befa phambi kwethu nawe uphephile nami wayimina mpesi yebo sishawele izinto esingayingekho esingazazi esingazenzanga ezenziwe omunye umuntu manje into engeke uyigwema nje leyo nto mpesi ngiyo amacala nje mpesi amaphoyisa kahle kahle ngwabeka emaphoyiseni amaphoyisa akaqinisa mpesi umthetho awuqini umthetho mpesi emaphoyiseni especially labantu abakuyibona basilethela lama-drugs lawo abaqinise kuwona mfethu indaba ayisukele singaboshwa thina esithenga ama-drugs akuboshwe laba abasuka babefike nawo la ama-drugs manje wena iphoyisa ulinike lutho loyo muntu uyalimokolela inkinga ilapho mfethu inkinga thina sinamali thina yokumokola ingakho silokho siboshwa so wena bafufisa ukusizakala ngani empilweni yakho mina bese ngifisa ukusizakala ngomsebenzi mfethu ubani umuntu ongaqasha umuntu obhemayo mfethu inkinga lapho ukuyeka nje ihungu kokuqala yeah iyona into engifuna uyizwe nje mfethu ngicela ukuyeka ihunga mfethu njengoba ngisiza ngiyeka ihunga ngigoduke ngiyohlala Eastern Cape awuzukufika udayisa ithikileko hayi ngeke mfethu hayi ngeke akuselula manje mfethu ukunje mfethu ngiyeka ihunga kodwa ngeke ngiyeka ngisala yeah ngayiyeka kodwa sengile Eastern Cape ngoba ngisuka la ngiyale ngigibela ngiwela umthavuni sengishiye gogo wangala Eastern KZN uyoqala impilo entsha lapho so ucabanga ukuthi uzoba ready nini hayi bese ngizoba ngekuphele lenyanga le yazi inyanga yakho lokuzala ndoda kumele uthathe inqumo eziphusile ngayo so mina bafanga ngithi ngizozwa ngawe bafu yebo noma yini izandla zami ezivuliwe yebo ngokuthatha ngiyokugibeza amatekisi angakeni bafu awuvalelise lapha kubantu hayi ngiyabonga kubantu mfethu bekumnandi sindawonye xolane lo uyadinga usizo bafethu ungathini enganeni yakho hayi ingane yami mfethu ngithi hayi ngiyaxolisa kuwo wonke engikwenzile wrong kuyona kodwa akukho wrong engikwenzile kuyona kuwona nje ukuthi ukubhema nje lokho mfethu ukuba kude nayo mfethu ukuba kude yebo mfethu ya mfethu nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi igama lami nguprofessor ngomkhize ngidabuka phansi kanongoma esigodini sakabhonqetha sohlangothini lakamandlakazi mangabe yaqala ukuba ingxenye yohlelo lwethu ngalesiqephu le oyethameli how I ended up in drugs okuhlelo olungaphansi kwe-Mp TV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngempilo yabo nokuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo
nokuzama ukuqwashisa abantu ukuze nabo bangagcini bewele ey'dakamizweni. Ukuqwashisa nje i-channel is specifically for i-awareness abantu abaqaphele, ngoba uma ungaqapheli ungasithola usuyingxenye ye-MP TV1, okuyinto-ke ebuhlungu leyo ukuthi uhlale kanje ngizokujova ngemibuzo usuke usendaweni e-wrong uma usuhleli nami. Siyacela-ke ucindezele subscribe button, ucindezele nebhell, ucindezele wakho ibhell kuzokubeka emathubeni amahle ukuthi makhona isiqephu esisiphosayo ukuthi uma ungena phakathi bese kuyitholela isiqephu sangalolo suku. Ngakho-ke mina sengincenga, siyacela ukuthi bejoyine i-membership ukuze sikwazi ukuthi sikhave nezinye izinto esingakwazi ukuyikhava. Siyabonga.